Thokozani. Thokozani, thokozani guys, this is Ugogo Skhotheni, insizwa yakaDlamini /Shange. Okay. Guys. Nakho ngibhodla. Anyway. Guys, kunzima la ngaphandle. Mawumuntu awubumuntu nje. Never mind ukuthi uyisangoma unezimpi olwa nazo. I-message yami yanamhlanje is short. Qina. Ungaqini emkhulekweni kuphela. Ungaqini ekuphahleni kuphela. Qina ngokomzimba. Qina. Ziqinise. Thola inyanga ezokuqinisa. Mawuguqela lapha phansi uphahla ufuna amadlozi akulalele, lapho kanti uyazi ukuthi uqinile, lapho kanti uyazi ukuthi umcimana. Ningasiboni isigcabile sinje. He kubi. Uyamthola umuntu uthola ukuthi ulwa naye kodwa wazi and useduzane kwakho. Sibanga namadoda la ngaphandle. I-reality noma ungathini. Sibanga namadoda la ngaphandle. Namadoda bangabafazi. Bangazenza botleve. Namadoda ayawabanga abafazi. Mawumuntu uyasukuma uyaziqinisa. Ithi noma izinto bakuphonsa ngazo zishaye encele ngale. Because akusu wonke umuntu oqiniswe asavela. Zisukumele so umdala manje. Kuyaqinwa la ngaphandle. Uthandane nomuntu, umuntu akujolele, whether you are a man, whether you are a woman, umuntu akujolele makaqeda ukukujolela, akujolele nomuntu othanda imithi. Akushiye nezichitho, akushiye nani. Yenza ukuthi le chitho zenqe zihambe la. Zingangeni kuwe emzimbeni. Noma ulala nomfana nibe la, but lesichitho sindlule ngale. Kubi nisibona sinje. Hey kubi kubi. Sicabile sesiyabona akusiyi crush zamakadi zama razor tsi. Kubi kubi sicabe yonke indawo. La kunenyama khona sicabile. Angisakhulumi ke ngefika. Angisakhulumi ngefika. Fika la mgqwele masesh wena. Qinani, qinani, qinani. Ningakhuluma into ezinye but kuyanyiwa. Ifika lami ligqwele amasesh ukuthi mangeqa la endleleni masiyenca senca izimo. Ngesinye isikhathi uyenca into kanti akusiye yakho kepha ngoba wena utengetenge shik ingene phakathi. Ifika ligcwele imithi imigadle engaka. Umfana ngisho akadli ifika. Nawe ntombazana awudli ifika yomfana. Sidlale le vele kule asicinanga le kunemithi yakhona le. Qiniso la baba. Ma vele guys le kunemithi yakhona le. Noma ningathi hayi hey ugogo upromoter kodwa vele le Jordan le la sijabula khona sonke kunemithi yakhona. Imithi yamadoda, imithi yabafazi. Mawindoda uyayiqinisa lento yakho ukuthi la ungena khona wena kugene wena kuphela. Shiq. Balokhu bakudlela laba abahlakaniphile bamathenda. Bangadlela abafana bamathenda, abafana bama-golf 7. Sekugena ama-golf 8 manje kubi kusemhlabeni. Uyazibambela. Mawuziqinisa wena. Uziqinisa mawumfana, uqinisa into yakho, uqinisa into yakho. Yabhizi lento yakho ibe bhizi ngaphandle. Oyiloku ikulethela ukugula. Hayi, qinani. Nawe mayintombazana siqinise. Akusisidliso lento. Uyazilungisa, uyaziqinisa. It's part of loving yourself. Umufutha, umugaba, umugaba, umwenzani. It's part of loving yourself. Uyazifixa. Ayikho into oyithelile umuntu ekudleni, noma kibo bayamthatha bayomgabhisa, bayakuthatha nawe uyogabha. Hey, kubi la ngaphandle. Mina uma uthandana nendoda yami, ucabanga ukuthi uzosurvive? Ucabanga ukuthi uzosurvive? Ngikubuke nje umthathe umonde, ngikubuke imithi khona. Hayi gogo, hayi dali, hayi umthathe nje, umthathe ngikubuke, uthathe umonde wami, imithi khona. Hayi dade, hey dade, singamane didiyana la ngaphandle nendoda. Yiphi indoda efuna ukuthathelwa umfazi? Hayi, nabazi abafana bamathenda sebafika kahle, bagcoka amaboots nalama body warmer. Ye mawuthi baby ngicela imali, baby wakho usakutshela idori i-month end. Nawuya ngale kuthenda, uthi thenda ngicela imali, uthenda e-wallet clean clean. So these are the challenges vele abantu abafeyisana nabo emhlabeni. Noma ungathi umuntu umthanda kangana, next kunalo ozokuthemtha. Manje makunjalo wenza njani? Mawindoda, qinisa umuzi wakho ukuthi noma phuma aya kwenye indoda, makathi uthi ithi yaba, makathi uthi omunye umfana makathi uyangena, ithi he, ithi hello. Maniqala maniloko yaba, uthola ukuthi ithi iyalwa vele, ishaya incindi, ikhomba into zakhona. Mayithi yangena ithi, mayithi yangena ithi, you understand? Vele ndoda, mawuyindoda kumele wenze njalo, bamba umfazi wakho, uqinise umuzi wakho. Yeyi madoda, ningayenzi ngathi lezi zinto zintsha. Abazali bethu mangabe bangibukele manje bayazi lezi zinto engikhuluma ngazo, bayazifila lezi zinto ezikhuluma ngazo. Lezi zinto lezi kudala zikhona mandulo guys. Bayazazi abogogo bethu, bayazazi abogogo bethu, abogogo bethu dala bazenza, abomkhulu bethu, abomama bethu, qinisa umuzi. It's just that manje nila wenza into utshela abanye, bese umuzi wakho uyabhidlika, bakucebe, bese le ndoda iyahamba iyozilungisa ngaphandle, ikhiphe lento yakho, or lo mfazi ahamba akhiphe lento yakho. Nawe mfazi yenza, nawe ndoda yenza umfazi wakho, nawe mfazi yenza undoda. Hayi sikhathela boy, it will end in tears. I-end vele du tears. Hayi madoda, asiqineni, but asiqinele ama-relationship iphela, siqinele lempilo, siqinele lempilo, sifuna imisebenzi, sifuna ama-generational cases aphume, sifuna impumelelo, sifuna bovela bahleke, sifuna bomkhanya kude, sifuna ukuthi sibe bomhlonishwa. Makungena endaweni kucace. Ye madoda, kunabantu othi makangena endaweni akamubi, kodwa isithunzi, hey isithunzi sibalekile emhlabeni. Nime nonke uthola ukuthi nizofuna umsebenzi ni 20, bakhethe lo olemuva. Ene lokho amandulo imishado eminingi iyaqina. Abantu abashadile bebaze baphume wethu. Okay, manje bathi gogo, bathi mawungashadanga why kumele uqinise umuzi wakho? Kanti ujolelani? Ujolela ukuhlukana? Awujolela ukushada? Ha? Awujolela ukushada? Ah, mina nizokhuluma kuphela. Hayi, nizokhuluma kuphela. Vele mina kwaqala kanyiwa vele unomonde uyazi guys, angifihli vele. Kwaqala kwanyiwa vele ngiyafutha. Manje ngiqubuluzela umuthi. Bom. Ngikhuluma esifuthweni ngithi sengithe ungowami nami ngingowakho kuze kuyovalwa. Ngikhulumisa isifutho, sikhulumisa isifutho. Ay guys in. Naye ngikhona vele. Ungithole ngisebenzisa umuthi but kuma exes wami ngiyabonga ukuthi azange ngisebenzise because manje ngithola indoda right engithandayo. Manje ngibona ngathi lo thando mangaliyekela. Angisho umuntu guys makeza kuwe uza ngoba uyakuthanda, right? Uza ngoba kuthanda, and then wena mawusofutha uvuselela, fana nomlilo mawubasa ngaphandle, uyavutha ngisho, mara mawuthi petrol, uthi parafini, uthi vu, amabhodo wangaphandle ayavutha, ishiwo siyavutha ngaphandle, kuthi vu vu, yayibona parafini. Parafini. So mina ngine-parafini yami namanje, isifutho sami siyabila popopopopo. Ngimtshelile ngathi, "Hey baby," bese sesilwa kakhulu, ngathi, "Hey baby, yabo manje ngathi babhizi." Ngathi waphenduka lokhu, aphenduka, angisazi phela, mhlawumbe uqomile, walokhu aphenduka. Ngathi, "Baby," wathi, ngathi, "Uyabona mara manje sesilwa kakhulu." Ngabona nganginaki, ngathi 1 + 1 is 2, ngathi 2 + 2 is 4, ngathi 4 plus, ngathi mithi, ngathi mi, ngathi ngeke, ngiyafutha manje, ngikhuluma nani, isifutho sami siyabila manje, bu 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 bu. Angeke aqale nje umuntu athi ngimloyile. Akekho la ngimloya njani uphi? Ngiyazilungisa, ngiyafutha, ngicolise nje kubantu bakaShanga bangibukele, yacolisa nje emndeni wakaShanga, kodwa nami ngeke ngikhona ukuthi ngingabe umakoti wenu. Hayi hayi, yu, ngiyocalela umuntu phansi, umuntu owazi ukuthi mina ngithanda ukusuza mina, plus vele ukusuza shaya omunye umsuzo, like ngiyawuthanda, and then sekumele ngithole umuntu ozo-understand engisazodraya emva kwendlu ukuze ngiyosuza, kumele ngishone ngale. Ngifuna yena lo. Hayi mkhozi, what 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 what, ngifuna yena lo mkhozi. Hayi, yazi i-pink water ayikho right, ayikho le. Ungangikhuzi, ungangikhuzi ngento engizenzela mina. Mina ngifuna lo ntshebelele wami. Mina ngifuna bani lo? So angisafuni ukuba uTumi wakabani bani, ngi-right la kaShanga manje, izinto ziningi. Hey, abantwana bahle la ngaphandle, nokuthi musi mangihamba nomuntu ngibabona, ngimbona ababheka, ajike nabo, mangijika naye nami logele, ngibona ukuthi ya, hayi, lapha kuyanyiwa lapha, la logele angangiginca phansi, but ngithi ngibeka ithembe lami kuwe, sifutho sami. Ah, uthi uyabheka vele nisetshwaleni, nila umuntu kunini ase-toilet, usaba nokuyomlanda phela, kunini ase-toilet, nila, ma uyabona ukuthi akasabuyi. Nakabuya sekabuya namanamba phela, senenamanamba ematshwaleni bogelingizani, nina nginisaba kabi. Yeyi, kumele sihlala sila, ningathi hayi, ayikho lento ukuthi kumele uhlale uma tippy toes, kushuthi akusi-relationship, bazanikhohlisa kanti babhizi bayeza ngomeni. Mina vele angeke nje ngize nginikhohlise, vele nje angeke ngize ngiyele nale. Mina nje ngicela nje vele ningiyeke ngesifutho sami, ningiyeke nje ngifuthelele umonde wami, ene ungithole ngifutha, ene makangizwa ngimbiza esifuthweni, vele nawe uyazi izitha ziningi, siyahlaselwa, so ngenzela ukuthi siqine isifutho. Guys, mawubiza igama lomuntu fana nomthandazo. Why nifuna ukuthi emthandazweni sinibize, mara esifuthweni singanibizi? Masithandaza kumele sinibize. I call you by the prayer, I call you by the sifutho, two things. Ngiyaquma, ngiyakumemeza, ngiyafutha, ngiyakumemeza. Asibhalansiseni izinto lezi, kumele zibalance, zihambe, so zibe togetherness. Nayeke ngize ngikhona. Nginithanda nonke guys, nginithanda nonke, phaphamani. Anyway, into ebengintshela yona ukuthi asisiqiniseni. Angimdlisanga uMonde kaShange, bayazi, bangahamba bayomgabhisa, bamgabhise, bamgabhise, but into engiyenzayo ngenzeni? Ngiziqinise mina, ngazilungisa mina, ngalungisa umuzi wami phela nje, phela ndaba. Mangabe kaShange bayongijelizisela ukulungisa umuzi wami. Hayi, kushuthi abamthandi umuntu, because uma umuntu kumele ulungise umuzi wakho, uqine umuzi wakho. Inkinga ukuthi abazali bethu bebangasitsheli amaqiniso, singazazi lezi zinto thina. So manje sicela basifundise, kubi la ngaphandle, kuyanyiwa, sivela amachum chum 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 ngenxa yamantombazane, sivela amachum chum ngenxa yabafazi, amadoda amanye nawo. So kubi la ngaphandle, kumele sihlala sihlomile. Namanje ngizonishudela, isifutho sami siyabila for sure. Baba yini guys, mina ngiyofutha, and esifuthweni ngiyakhuluma, ngizombiza uShange, ngizibize nami, singitshela amadlozi asibambe ngebhande likamoya. Hayi hayi, we call them by the prayer, but we can't call them by this food. Nasesifuthweni asibabize, angisho sababiza noma siphahla, bazothula bathi hayi baby uyangithandazela. Sibabize noma emthandazweni, abavumi ukuthi sibabize naseyifuthweni. Asifutheni, sibize abantu bethu. And uma ufuthi ube careful guys, usho ukuthi Monde wakaShange, mhlambe lo Shange akusisibongo sakhe, usho ukuthi liyena lo engizwana naye, engithandana naye, ngoba uzobiza uMonde wakaShange, umuntu abhede worse, kanti akusigama lakhe lelo or igama lakhe, kodwa akusiyamadlozi akhe la, ugogo wakhe naye waphika ini. Manje ku-right vele masibabiza ngani, ngamagama abo ney'bongo zabo, bese sithi namadlozi wakibo wonke esingawazi nalawo esiwaziyo. Nangumntanenu ngizwana naye angayindawo, nangumntanenu sinaye si-right, sicela ukwakha umuzi, siyeni phambili, kungabi nentombazane ezongena, sibambe lento, siphusheni siye phambili, nenze sure ukuthi umuntu ozongena athi uphonse ichitho abuyele emuva, kungabi nomuthi ongenayo phakathi kwethu, ibophe ezikhona zichacheke, angishada angiqedelele yabo. Manje ungilobolile, akabuye angiqedelele, yazini umshado wami kube hey, kube kuhle, abazali bajabule, ngiphume ngehoko limhlophe, ngijabule nasemshadweni wami. Ha hayi, chubekani, ma ungazikhulumeli wena, uzokhulumela ubani edlozini lakho? Ma ungazikhulumeli wena, zikhulumele nani bafanekelani ho intshebe la. Hamba bafazi benu, uyoqalela phansi until nini? Zisukumeleni nani, nibheke abafazi benu, sukumeleni nizisebenzele abafazi benu, niqinise imizi yenu. Asidlisani, siyalungisa, sakha umuzi. Amen.